Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Hey, konimhlolo manje wanakalani manje? Maye, wazuthi mangifuna buzawazani lapha. Maye. Ayikonakele manje. Uyuwelile lo. Ushubile. Kodwa sengibona ukuthi wakhe iJohani amaqhulu mabili. Hayi. Zonke kamakhula. Konakele manje zophenya ikhethi. Wo. Akona mbekeli la. Zonke kamakhula. Awakhe nami ngikhathele manje. Angofani ngingumlandeli. Kwenzakalani manje? Emikwize FM hawo noma indlela zokuqoshwa. Kunengosi yethu ke lapho ngempela suke sibiza khona ngizivakashe. Ngizwe Mchunu FM njalo ngomgqibelo kusuka ku11 kuya lapha ku12 FM soyehlangene amakhosi umfana phetheni ngalena ungizwe Mchunu ngalena liyaphupha nowelile uzobe khona ezogeka amakhula. Phendula uthi uyazi ufuna inombolo yakho lapho uthi ucela ukufishara ngolokhunjana ngogudi uyatrenda imlikeni phendula yiba leqiniso yakubufebe lobo yibo ukome mandaba ungazikhishela ngisho ikukho yodwa le mangabe ke umuntu walapha eMatubatuba efuna ukukulobola ungagwajazi Mina ngibheke e-studio ngiyahlebela December nge-studio noManqele cela ukungifisharisha nge-studio Yayinto lento ke yethi eNingizimu Afrika kuphi na kuphi la kufinyelela khona kumsakazo ingizwe Mchunu FM Isho njalo sithi hashtag sewangena inkosi yamabhinqa jikelele Sishawazani Uyazi mhlolo abantu abangazothi i-costless. 14th Industrial Revolution. Suka. Njengamanje ngiyacela ukutshela umlaleli mosana ngomsakazo wangu ilalela ku-Facebook uyothola lapha ngizwe Mchunu FM. Sichema namabhinqa.